Yabona-ke manje umdlalo omkhulu nobalulekile obhekiwe manje ilo we-Sundowns wange-24, i-first leg ne-Pyramids. Bafowethu akwenye uku-criticize i-Sundowns njengoba iyodlala ne-Pyramids, asibe back to back kuyona for i-support. Doesn't matter ukuthi ufavor liphi iqembu. Akusikeni uku-criticize i-Sundowns njengoba iyodlala ne-Pyramids. Bafowethu imeli i-South Africa yonke. So kufanele sonke South Africa siyi-support. Ayithi mangabe iwina sonke as South Africans sithi sorry Sundowns. Zama ku-second leg. Mangabe iwinile sithi congratulations Mamelodi Sundowns. Excela ku-second leg. Akonifeve ngeqiniso, hayi uku-criticize. Akonifeve ngeqiniso bafowethu.